I would introduce our first speaker, bazalwane egameni lika Jesu, egameni lika Jesu Kristu. Mabala onke Nkosi of God, ngiyacela nje uze ngaphambili uzosithandazela mfundisi egameni lika Jesu. Ngiyacela nje nibize umfundisi Titele egameni lika Jesu Kristu sizoyezwa lenkosi. Can you just pray for us, men of God? Asivala amehlo haladon into sathe kahapona inesikahoni distorle he anate tora hala batasa abaho hilana tose siyatumisi kama lakho Jesu Kristu. Dwala lethu ngaba yethu siphaphela sethu siqale nesiphetho sisaqala uNkulunkulu angcwele sikalungakali sodwa kodwa masiqale nawe babinge yakho lenkonzo gcwalisa umoya wakho yena asihole uNkulunkulu angcwele uthulule inkazimulo nogcobo phakathi kwale ndawo ngegama linamandla lika Yeshua HaMashiach, the Almighty God, Jesus Christ. Amen. Sisamile nje bazalwane kanjalo nje bazalwane ngiyacela ukwamukela our first speaker bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, Mfundisi Nxumalo, all the way from Mpumalanga. He may look young but izinto asikhulumayo ukwasijoyina naye lapha kuma online sessions wethu. Sithandaza lapha online washumayela enye into bazalwane namhlanje sinayi la namhlanje. Ngiyathanda nje bazalwane ningisize ukumamukela naye namhlanje bazalwane egameni lika Jesu ngokumshayela nje izandla eze ngaphambili egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Singahlala phansi. Iyo lenhliziyo engonisayo ayibulawe ayibhujiswe. iyo lenhliziyo ihamba yangikhipha yangifaka yangikhohlisa Ayibulawe ayibhujiswe. Kodwa bakhona inabantu eDubai. Ayibulawe ayibhujiswe. Ayibula ayibhujiswe. Ayibulawe ayibhujiswe. Awabona uthi iyo lenhliziyo
praise. Glory, hallelujah. Sawubuka nje izwi lenkosi bazani bami ngeke sibe bade. Asithatha ithuba leli ke sibingelele. Bingelele kubaba uDlamini nomama wakwakhe. Ake sibashayile izandla ngegama lenkosi. Siyabonga ke baba uDlamini ukuthi ke ne team yonke ST Media nabazalwane bonke enisebenze nabo isenzele umhlangano la khona size enkosini. Cela ke sishayile team yonke ST Media izandla egameni lika Jesu. Asithathe futhi leli thuba sibingelele o Reverend baba mfundisi uXaba, abafundisi bonke abakhona, ababishop bonke abakhona, bonke abaholi ngokwezihlalo uNkulunkulu ababeke kuzona namakhosikazi wabo. Ngicela ke sibashayile izandla ngegama lenkosi. Hayi ziyashaya izandla esontweni mangeke ngafika phambili nje. Awushaya izandla nje ukhuthale, ushaya izandla nje ukhuthale. Ungayesabi lento yokushaya izandla. Oh, hallelujah. Sibingelele obaba nomama abaganene ngomthetho kaJehova ke sibashayile izandla. Hallelujah. Kuhle na umuntu wesilisa usheshe ucace ukuthi uyaphambili noma uyemva. Afuneka umuntu lokajika iminyaka iyakhuphuka 35. Uyabona nje bebesinesikhathi benza ukukhuleka ngikhulekela abantu abaku 35 kuya phezulu. Ngithi God visit. Hallelujah. Now ngibaba you are placed at a leadership space. Ubekwe endaweni yokuhola. Ifuna sheshe icace indaba yokuthi usihola usibhekisa kuphi. Cela ke shayela umfundisi uXaba izandla egameni lenkosi. Oba mandla solo ngihamba nje ngiyawathola yini engisizile ngokuhlala sizwe uhlala kuwe Nkosi ngoba amandla akawuthi ayatholwa isizwe ukuhlala abe ngisizwe ukuhlala eza kuJesu bangiloyile kodwa ngawathola abe ngivalile kodwa ngawathola amandla yini engisizile sizwe ukuhlala ake ngagula ngiphathwa tifo kodwa ngawathola angine problem kodwa ngathola amandla Jesu elekelelwe ukuhlala ashale ngakosana elekelelwe ukuhlala elekelelwe ukuhlala akawuthi ngiziphakamisa kapado shela siyabasaba uNkulunkulu siyakubonga uyesabeka bungcondoshe bungobakho nebukhosi bungebakho
uthi Johane sakubona Nkosi uhlelo esihlalweni sebukhosi kwavuleke amazulu sakubona bese athi ubuso bakho bebungabukeki ngoba wena uyaqhathimula ngebungcwele uthi ke Johane bebukhanya lobuso bakho bufana nelanga athi babalekelwa lizulu babalekelwa ngumhlaba. Now if heavens can run away before your throne nomhlaba nawo uyakhothama embi kwesihlalo sakho bethi yini ke Nkosi tifo tasemhlabeni ngona bahlabelela bathi tiguqa ngemadolo tifo donke bese tiyakulalela wena simakathe wena lo wasimakathe wena ungusimakathe wena ungulo wasimakatheni into yekusima ingakabi khona wasima wena waba ngusimakathe ibake amazulu athi wena Nkosi waba ngumlende ngamunye wakusho ukuthi singakadiwa when balance was not known you had already have establishment of yourself in the mighty name of Jesus, and therefore we come, oh God, magnificent is your name, majestical is your name. Arise, oh Jehovah, and let your enemies be scattered. When an enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord lift up the standard. We have gathered in this place, oh God, in the mighty name of Jesus, and we are declaring the lifting up in the mighty name of Jesus. There shall be a lifting in the mighty name of Jesus. Pagamanjalo, Oshomo Namanda, Pagamanjalo, Kono Jomo, Batamandako, Askasim Shadi Zandu Muchov. Into Inyanshe Hengia, unabeshone bafana bakithi. Engiyaziyo ubesuthi Jesu akehluleki into inye nje one engiyaziyo ake siyobukizwe asithathe leli thuba mfoka Dlamini sibonge ukuthi uNkulunkulu maye kunika lo msebenzi wanamhlanje nathi sivele. Bazani bami ngicela ukukhumula leli bhantshi ngizaphinde ngilifake masinyane. Thank you sir. Hallelujah. Elake simshayile izandla lo baba. Sike savela ke nje ubaba uDlamini kaDesho sike savela ikhashana eziningi lapha yaku kwi podcast kukhona izinto esiyisebenzayo lapha. Bazalwane bami, it is important that umbuso kaNkulunkulu ube nabantu abawumelayo manje kuzona zonke izingoni ababe khona abantu who represent the kingdom of God. Ngiyazi mina bazalwane bami sivele thina kuneyindawo thina bazalwane sicabanga ukuthi asingene kuzona. Sithi we are going to pray sime nje ebandleni. That is a beautiful thing. Umthandazo awuvinjela, umthandazo unamandla. But on top of that, we also need ukuthi mase sithandazile sibe nabantu manje kuma departments laba abasimele. Nisekhona esontweni. Nisekhona nibazani bami. Ebandleni nje ibandla likhonza. Yabona ngeke ngizabanye bathi ngamane ngiyesontweni nomkamso babili thola. Niyofuna nomkakhe ezulwini nobabili. Manje ngafuna I take my wife, we go to heaven. La indaba enkulu akusiyo kuyezulwini. Ezulwini siyaya vela.
indaba enkulu ukuthatha izulu lize emhlabeni lizocolonize umhlaba. Hlaba ubathi uhlezi ubonisa isisindo sezulu, the weight of heaven here on earth. Ansonke indaba enkulu. Uyabona ezweni bayamangala mabakuzwa wena ujabulisa lese ubuye bathi alibheke lo muntu lona manje. Lo muntu ahlabela ukuthi sibuye siyomlanda emhlabeni kunabantu angakaba influence ngombuso. Kunabantu angakabathinti ngombuso. Umbuso awuwona wabantu ababili webazani bami. Masithi uJesu wafa esiphambanweni khona umuntu ofuna uthatha yena ukamasipala. Bacabanga ukuthi uzosebenza kanti mbili imisebenzi yakho. Njengoba uhamba uthi ho phashate bakho sengiyangena ngene office kodwa ngiphethe umbuso. Oh, khona abanye ufuna bawuthathe baye nawo kwa-SABC, but hey, that is why our young people must be educated. We are sick and tired of iy'ngane ey'baleka isikole ngoba fanele singene kuma-department siphathe i-degree ngapha siphathe usimakade ngapha mama kukhulunywa ama-meeting. We are able to encode the pedagogy in the meetings, but also we are carrying the kingdom from heaven. Yingakho-ke bazalwane iBhayibheli lithi oDanyeli nabafika eBhabhiloni they were promoted, bazithola sebakwi-kingship, bazithola sebakwi-governance, because bebaphethe yonke le nto. Hawu ngeke ngibe mde kakhulu. So ke siyajabula because we see what God is doing nge-media, iThabane media. Siyaxolisa nje bazalwane kancane kuthiwa kunemoto evimbe la kancane, kunemoto efuna ukuphuma iGrand i10. Yeah, iGrand i10, I think it's a brand new car. Ivimbile nje bazalwane, ikhona imoto efuna ukudlula nje bazalwane. Siyaxolisa kakhulu bazalwane kulo ndawo. Yes, amen. Ake nishayele uJesu ukuthi uvimba ama brand new car, ebandleni sinama brand new car. Ake nishayele uJesu izandla. Ayithi suka lapha sibe celebrate ukuthi sibavimba ngeinkunzi ayibuye emagarage. So we see ke bazalwane bengithi we see what God is doing ngeThabane media ezweni la kwa media, because umhlaba ushintshile manje, umhlaba ukwa media. Nisekhona esontweni umhlaba ukuphi? Ungathi manje masibakhipha abanye bethu asibakhipheni babheke kwi media straight. Kade sikhala, uyabona mina izitori lezi zethiwa what generation lento kade ngagcina ukuyibuka ngikhathazwa ukuthi mabake baveza isonto kufuneka lehluleke. Mabake baveza ukuthi ubuka uzalo lapha ningixolele manje libuka manje angisalwazi ngempela. Ade ngaligcina. Uthi uyalibuka lapha abafundisi bayabhayiza bonke abantu abawaken up ngamahedeni. Manje siyakhala ngalento ukuthi benzani lapha kule media, kodwa ke masibona eyethu our ST media rising and making sure that the kingdom of God appears how it is. Ake sishayele leyo nto izandla, ake sishayele leyo nto izandla. Ake sishayele leyo nto izandla. Hawu bazalwane bami. Uyabona nje abanye bethu awungabe kasazana nami ngabe kaningazi nje. Because that ST media opened the space for us to appear and speak on behalf of the kingdom we are standing on. Hallelujah. But ke bazalwane uhlala kusenhlizweni yami ngaso sonke isikhathi uma siyosebenza lapha kuyiwe ngaleso sikhathi engisuke ngiye ngaso kuThabane media, hlala kusenhlizweni yami ukuthi asikwazi. Yabona ke manje sayiphakamile iThabane media sivelile nisekhona esontweni, but manje problem isakhokha yona, ikhokhela amanye ama media because yona ayikakabi nezinsiza zayo. Kodwa lento imele abazalwane. Uyabona ke abazalwane kufanele sihambe sifike la khona sesikhulumile nabazalwane indaba yokuthi ake sibelula abazalwane bami ukufinance nokufunda okungokwethu. Niyangizwa bazalwane bami? Ayi angazi mina abantu banjani. Abantu bakushiya la mawudayisa amaqanda ngokamdlalo sebaphume la bayothenga amaqanda endiyeni. Uhlangana nabo sebalengisa ama-60. Labantu benzani ngoba ngibaphathela i-60? Hayi bafuni ukuthi lo samenza umlungu. Glory, hallelujah. So ke umpostoli Paul uthi yibani isibonelo kwabakholwayo. You start from within. Bengifuna ukuthi ke bazani bami ake njoba sihlangene kanje ube benginesikhathi bengizovele nginikelise ngithatha imali bese ngiyahamba. Angisiyo umfundisi oqabene nemali, sizwana kabi. Glory, hallelujah. Angezobanye belayelana ngami ngapha eMpumalanga bathi imali uyamazi bathi lo kanje ngezomnyathi athi lo thanda imali ngathi awu sengisebenzile abantu sebayangathi uthi imali ngiyayithanda. Hallelujah. Because la ngihamba khona I speak ukuthi abantu abasuke baphethe umbona bangahlupheki nombono. Hallelujah.
Yebazani bami, it is very wrong uthwale into enkulu abantu bathi yababusisa kodwa yona ingasizakali, ingakwazi ukuhamba, ikusinda uphethe umbono kodwa uyasindwa nombono owuphethe. uNkulunkulu manikeza umuntu umbono bese uthatha imali unikeza abanye. Laba abanemali abanike lo nombono agijime. Kubalelwa nalaba bemali makugijima lo nombono. Niyangizwa nesontweni? Manje abazane bajabula lokho bakulayisha mfundisi ngizokukherisha ubheke kuphi masiphuma la uya kuphi ngizokugibela ujabulela ukuthi uyakulifta anihlangani ngani ngithengela imoto ningiliftelani ngena la usezokubuza tata uyishumayela ngikuzwile nje lapho ukhuluma ngeyifebe pastor yabo uthina uchaze kahle awusazi mase ufuna uthini ngoba liyani izulu usemotweni yalo muntu sefuna uzama ukubeka kahle le tata uyishumayela uthi hayi kahle lapha bengingabeki njalo ya ngoba ngikuzwanga phela mina ngiyalalela nje lapha ngizwa ngitho nkosikazi uthini into mfundisi. Uyabona, you now begin to change because usaba uma resources. Bengifuna ukuthi ke bazalwane bami ngicela eke sithengele lo muntu okuthiwa uST Media izinsiza zokusebenza. Aninshaya izandla nithukuthele imali. Nicelwa yimi nje ngenhliziyo yami ngake ngayikhuluma lento ku Facebook. Manje ngiyabona uFacebook ngathi awungizwa. Ake ngiyokhuluma nje esontweni kanje. Hey, no phela usizi lukasibani khona ekhaya mhlabelela nje imali. No phela usizi lwami khona ekhaya. No phela to sweat. I'm a perfume at our fan. Abanye mabati ihambu doing a samui. Come. Hey, you are pelusi. Abanye mwenze kuyofuna shotana alobaphi step sakho wedwa yafisa ke ihlobo zami ukuthi sibheke ke ama account details kulo yababa abanye. Let's come close and talk to him sizwe ukuthi for him to have the studio ekungesakhe angasikhokhela imali makaya kuzo kumbiza mali. And then let's gather and make sure uthola lezo. There is a lot mina personal I believe we can get. He has been exposing gift khona abantu esenamhlanje bangama recording artist. Isekhona nibakithi bakhiqizwe yilo baba, he exposed them. Uthi abantu mabafika sebalapha artistini ungathi bayamkhohlwa lo baba. Thina ke njengabazalwane ngiyayicela leyo nto ngiphosta nje insayela ukuthi ake simenzele nabe nesakhe studio. Last time ngiyakhumbula lapha silapha ya eJozi istudio zakhona I think it was khona bagcine basitshela ukuthi 5,000 per session. Nisekhona nesontweni. Afana manje sehlesenyuka manje sifune esinje hey akekho ngconywana lona ngathi uluma kakhulu. So ke if we believe in his vision bazali bami asikholelwe nangemali. Hallelujah. Now usuyavuma ukuthi unquma uthanda imali.
mawukholelwa embonweni kholelwa nangemali. Haleluya. Nisekhona nibazani bami? Ningalingisela abantu abathi abafundisi badla imali yabantu abaphuwa. Umuntu ophuwa uthatha kuphi imali? Ngoba uyasho ukuthi uphuwa kanamali. Ngokwengozi accidental. Kodwa ukungamlaleli uJehova kuyakwazi ukukwenza uphila impilo kube sengathi wafika ngengozi emhlabeni. Kanti wena ukhethe ukungamlaleli uJehova. Asikho bazalwane bami isidingo sokuba yikholwa mawungakuthandi ukulalela. Ngiyazi omnye bamshumayela ethendeni waphenduka so ungaphakathi ngithi mina jika ubuyele lapha abakuthola khona mabalethe ithende. Uma ukulalela ungakuthandi. uJesu uthi ngelinye ilanga kubafundi bakhe nisholani kimi ukuthi Nkosi kanti anikulaleli lokho engikushoyo. Sekhona esontweni bakhona abantu eThekwini ngoba ukuze mina nani sisebenze ifather son relationship mina ngizokhuluma nina nenze njani. Ingakho uma uJehova ezofundisa ikholwa ukuthi uyalalela uJehova ngaze ngacabanga lengoma ethi uyalalelwa uNkulunkulu akakufundi oh God awunina ngihamba nani eMpumalanga akakufundisa ukulalela yena uvela kufaka ebandleni elinabaholi uzolalela umfundisi kanti awuphelele kulalela umfundisi ukuyitraining yokuzwa uJehova. Ingakho ethi uma ningakwenzanga kwabancane nikwenzanga nakimi manje kunamakholwa disobedient nawabuza athi thina sizwa kuJehova. That's not how God works. That's not how God works. uNkulunkulu kubeke ebandleni ukuze ube obedient ulalele ukuze ngokufundiseka kokulalela ebandleni ugcina usupromotiwe usukwazi ukulalela abasezulwini ke before bekhuluma direct endlebeni zakho bakunikeza imigudu bakufundisa ngoba ngishumayela nje babe nendlela yokuxoxa nawe ngokwezwi likaSimakade. But if you choose to disobey there are certain promotions owavalayo empilweni yakho. Noma ungabeka izandla kuthiwa iminyango yakhe iyavuleka makuvulela umuntu ongalaleli leyo minyango izophinda ivaleke. Ayizuvalwa uSathane izovalwa uyena lo muntu ongalaleli. Lento ke yokungalaleli bazalwane bami yenza ukuthi noma uNkulunkulu asakupromotile usebenza kahle uphethe abantu ugcina kufuneka iplan lokukudiliza ngoba kuphethe umuntu ongalaleli. Hallelujah. Nisekhona esontweni. Kuze kube nomhlangano abantu abakhashile bezisole. Why did we employ this guy? Because lo muntu akalaleli futhi lo muntu bengalaleli udala nabanye bengalalela. Uyibandla abazalwane the one characteristic yabantu abakholwayo is to obey. Ukuthi banayo abantu abakholwa indlebe yokuzwa. They are sensitive to hear. uNkulunkulu phethe isitshaba lapha lesi sizwe asiphethela asilalele. And then God said, I regret why I've created a man. Ngiyasola kumdaleleni umuntu ngoba umuntu wenza intando yakhe. Hallelujah. Now ke ihlobo zami izwaneni le ndaba ke ethi to be a child of God is to obey his will bigger than your emotions. Uma umuntu ezoba ngumntwana kaNkulunkulu uba nezinto ezimbili. Uba nemizwa njengoba uhlezi lapho unemizwa unezifiso ozifisayo kuJehova. But lezi zifiso onazo zincane kunewill uNkulunkulu anayo ngawe. Izifiso zakho zincane kune-purpose uNkulunkulu anayo ngawe. Therefore uma uNkulunkulu ene-purpose fanele abantu abanama-desires befake ama-desires abo ngaphansi kwe-purpose kaNkulunkulu ukuze ungayifisi into against intando kaNkulunkulu ngawe. Hallelujah. Ake ngithathele indaba yami further ngithi esikhathini esiningi abantu mabethandaza bacabanga ukuthi bathandazela ukuthi kunezinto abafuna uJehova zenze. They pray to move God into doing their things. Kodwa uNkulunkulu akawulethanga umthandazo for lokho. uNkulunkulu lethu umthandazo ukuze uthi bawuthandaza kumove wena. Oh God Almighty.
muvele kwintando yakhe. Lalelani wabazalwane bami, umthandazo bawuthandaza umila akufanelanga uqede usamila. uJehova sekala iduzane. Never. Mawuthandaza fanele kukhuphulwe wena. God Almighty, uthandaze kukhushulwe wena. Uyaphi? Uyiswa entandweni kaJehova ukuze lezi izinto ezikuhluphayo uyibheke ngamehlo uJehova azibheka ngawo. So when you pray, you are shifted to God. When you pray, you are shifted to God. Basically, uma umuntu athandaza, ha kaphado shala maha. uNkulunkulu wehlisa inqola njengenqola kaElisha. Ifike imbunga awubazana bami nisekhona. Mayiqeda ukumbungazela lenqola bese iyamthatha njengoba nayithatha uElijah. Abantu abathandazayo, they have a moment of being lifted. Basuka ezweni lenyama bayohamba ezweni lakamoya, bayo-operate ezweni lakamoya. Ukhona indaba abazizwayo abantu abathandazayo esikazwiwa ngabanye. Manini kanti anikho endlini eyodwa. Cha, when you pray, you are lifted into another realm above the flesh realm. Koshada baba kosa. Akenlalela la indaba yami. Kuthiwa ngelinye ilanga umpostoli Paul uyathandaza. Mayithandaza phakathi nomthandazo yathi inkosi mana, let me take you a little bit higher. Oh, higher. Alekho umuntu othandazayo ozofa ngesisi isikhathi sakhe sokufa. Ngoba othandaza uphiwa amandla okuhlahlisa ukufa kungafanele. Akukhuza athi wena akufa, reverse in the name of Jesus. At you sickness, reverse in the name of there is power in what we are called to. Sibizelwe ntwana enamandla lithi ngizwi lenkosi wathandaza umpostoli Paula yamkhuphula inqola. Abantoni manje bathi labafane ngibamba la bese bathi ngifuna inhliziyo emhlaphe uthi ngokuba kungengene kungengene ekhaya leli uthi into engcolileyo into adabasha asibuyele kungabantoni manje puri hiti kapa hosata keveto pa ngifuna inhliziyo uthemshape ithemba ukuba kungengene engolileyo makufika kuleli yazwe moya uthi ungafika khona akube kusathandazwa. Uthandaza azafike angafika kubambe ngesandla athi let us go, awusathandaza. Once ungafika la uyalalela, you become obedient. Bazalwane bami ake ngikhulume nani. Mawuthandaza, once wathi uthandaza wamuzwa sekhona endlini uyayekela ukuthandaza. Ngoba mayisekhona akabi khona engakaphathi izindaba. Hayi. Wafika mayisafikile akabi khona engakeze ukusho lutho. Abanye bethu siyambiza afike kodwa ube mningi umsindo noma sekhona kade simbiza. Kanti uma safikile kade ebizwa kube kusaba umsindo bese kunikezwe indlebe obiziwe wafika phakathi kwabandla ngoba once wafika he's going to speak. Hallelujah. And makhuluma, there is a shift in our lives that is going to take place. Wathi kumpostoli Paula, lalela umpostoli Paula, kusasa lolu hambo enizolithatha luzoba impumelelo. Wathi ya kusasa ndawahamba kahle kodwa umkhumbi enizohamba ngawo uzobhidlika. Baxoxa kwi secret place nisekhona? Oh God Almighty. Kodwa usathi sangilalela kahle kanti sengiyayeka. Baxoxa kwi secret place. Bathi babexoxa kwi secret place. Hey bazalwane bami. Ngaso sonke isikhathi makuzoba nesiphithiphithi
sebikhona isiphithiphithi uNkulunkulu engashongo lutho kwabe kade bekhuphukele kwi-secret place. Oh ya awuthi ngibuyele emuva ngiyeza kulento ngesikhathi uJesu esemkhunjini kunesiphithiphithi iBhayibheli lithi Jesus was asleep. Akulaleleni lo baba ulalela ukuthi uyasazi isiphithiphithi utsheliwe ngaso ayimathusi lento ngoba ucocelwe number 2 waphinde wathesta amandla ayo wayithola ukuthi ayinawo amandla wathi uJehova ngikunikazile amandla phezu kwalesi siphepho yilento makangena emkhunjini uyalala ngoba une message yesiyaluyalu akwenzeki kube nesiyaluyalu engashongo lutho kwaba kwi-secret place. Uyabona abazalwane bami manijunywa isiyaluyalu akanibuza abathandazayo sifika kanjani lesiyaluyalu kunabantu who praise and hear from above. Uma ekhulumile awuyashumayela kodwa kulesonto uzala ukuthula kwangaphakathi lento ekuthiwa peace that surpasses all understanding. Manake kule verse elithi akayuvuma ulingwe ngokwamandla. Abantu abaningi bacabanga ukuthi ilithi le verse uyolingwa ngezilingwe ezincane lutho. Usho ukuthi ngizobe sengingafika singakafiki isilingo. Ngakutshela ngaso ngase ngizala ukuthula okudlula ukuqonda konke. Uzothi uphakathi kwesilingo beza abantu bezokukhalela befike bekhalelwe wena. Ufika ukuthi no bazalwane bami asibonge uNkulunkulu. Kukho konke lokhu noma kunje asibonge uNkulunkulu. Bekhala bona kanti bakhalela umuntu okhuphukayo okwazi ukushihla bathi akhuphuke eyohlangana noSimakade awubazanyanifisela ukuthi impilo yakho yokukholwa ibe nesizini yokukhuphuka uyohlangana noSimakade ngoba uyothemba abazalwane bethi siyakhulekisa kanti abathandazi uthi bathi sinawe kanti bayakuhleba kodwa bawukhuphuka uyendaweni ebanzi uya kwi-secret place uyendaweni eyomelele khona indaba exoxwa lapho ezala ukuthula okukhulu ukuqonda konke peace that surpasses all understanding eyenza ukuthi mawubuya ezweni lenyama bathi baphithizela abantu bakuthola uhamba kancane ungenaka ukukhathazeka ngoba ulizwile izwi elikhuluma ngalesi siyaluyalu. Usethi ke uPaul mabangena emkhunjini wayingenela nje kuPaul wangasho lutho. Awubazani bami ngoba Sunday bengishumayela ebandleni ngithe mina enye yezinto uJehova ufuna sifundise yona, don't talk about it, walk through it. Akathi uNkulunkulu sebakufonela bekubiza kaEscom bethu uyaqhashwa, walk within it. Balokhu bethu abacindezeli bakho bethi nanga umuntu oyuseless, nanga umuntu ongaphelelwa ngumsebenzi, nanga umuntu ongasebenzi. Wangena umpostoli Paul anento ayaziya abangayazi laba kodwa wathula. Yabona uNkulunkulu maye ngakufundisa ukuvala umlomo uthule unayo into ongayisho. Khona izinto ozoyidisturb uNkulunkulu ayisebenza endaweni efihlakele. Oh Nkosi yami obazani bami. Oh yabona mayisengenile umpostoli Paul wangena wathula. Babafasa. Ngiyabona uyacabanga nje ingabe basifasani ngoba nabo kufuna wonke umuntu ayizabalazele ngezandla zakhe lapha. Manje sifaselwe nithina ngoba nabo othi ngithule ngoba ngiyisiboshwa sangaphandle. Ngizokhuluma mase kufika isizini bona sebayiboshwa zangaphakathi. Wathula lo baba kwahanjwa. Waqala umkhumbi wabonakala ukuthi uyahlaseleka manje. Waqala umkhumbi wahlaseleka bakhuluma labantu ngoba abantu bagibela umkhumbi. Ngange ngibone kudala ngisabuka ama movie kuyakhulunywa kuthiwa hey khona into eyenzekayo emkhunjini. Kukhulunywa director abantu kuthiwa captain. Bamemeza abantu ukuthi hey cishe ngathi ngo driver. Glory hallelujah. Bamemezana abantu ukuthi hey kunenkinga endaweni eswake nivale endaweni eso bamemeza yithula lenkuzi mala ngiyababuka hey uyabhidlika umkhumbi amanzi angena ngaphakathi bamemezana falana bithe isuka lapha yathi mani indaba zokuvala akho kuvala okuzovimba umkhumbi ungabhidliki. Ake niqaqe mina la ngifuna ukukhuluma manje. Awu hasanibonana esontweni. uNkulunkulu avume ufaswe. Awu bazali bami sengizoyeka. uNkulunkulu akazushiya umuntu ambizile afaswe ngabantu angababizanga. Ngeke kuze kwenzeke. uNkulunkulu avuma abantu abangabiziwe bafasa impilo yakho wena obiziwe ngeke kuphele kanje. Vele umdumise nje unje uthi umdumi sesha basuthina asenhluphekwe iyaphenya lento yasezulwini iphenya
diary ithi unqumalo usafasiwe ithi thulani kusele 2 months. Ithi miyekelena aqhubeka khonze but there is a season that is going to come. Athi Michael donsa inkemba yakho. Athi Michael shh. Athi ngiyele lapha ekufaswe khona unqumalo namhlanje usuku lwakhe siyamkhulula. And when the day of deliverance come, noma bangabeka amaketango ngaphambili awasuvala, noma bangema abantu baphethe ikhala elimazayo asizukwazi ukuvala. Makufika isizini of deliverance yakho uJehova uyakuvulela. Anikalizwe iBhayibheli lithi when Peter was in jail kwafika ingelosi yambambatha amahlombe yathi arise Peter, arise Peter. Wathi uPetro hayi ngiyabulawa kusasa. Yathi ingelosi arise, your day of vindication has come. Hallelujah. Uthi uPetro hayi inoma ngiyaphupha. Ngakhumbula abafana baseBhabhiloni bathi sasinjengabaphuphayo. Mhla inkosi sihambela asikholwanga. Mhla uJesu esikhulula ngoba noma uboshiwe. He thinks about you. He thinks about you. He thinks about you. Awunawufaswa forever. Oh yeah. Hayi madoda nikhumbule kufaswa uJoseph ejele. Afuna ukuphuma kodwa kungaphumeki. Wahlala ngaphakathi. Wathi Hosanna to the highest. Come along. Hosanna, Hosanna to the King. Achika, wabeka chika kanje. Wabeka chika kanje bambophile labantu. Akwa yebazana nebamlalelani. Lalelani. Ngizothi mina ukhona ukufa okuvela kuJehova. Kodwa kukhona imvula evela kuJehova. Le mvula evela kuJehova abanye ababulala kodwa beceba ikwazi ukubabulala. Oh God, lithi iBhayibheli kwafika isizini uFaro waphupha. Umephupha uFaro bahluleka bonke abantu. There was no choice. Kwangekho choice. Makufana ngikhuluma ke ususela izinto ziyangibambezela because now I want to roll like a lion. Ngizokhuluma eThekwini kancane ngithi isizini yokuphodla kwakho njengebhubesi semnyango. And when that season has come, there is no man who going to stop you. Utshela bona bakufasa uthi madoda ngikhululeni kuthi uFaro unephupha. I shall prophesy. My season, oh God Almighty, bayakwazi abantu ukuvimba abantu kodwa bakwazi ukuvimba abantu besizini. Abantu besizini nibathola bekhashwa eParliament nesingisi seconstruction. Nibatha niyakhuluma nithi bosilo bami singisa kasaze bami interpretele kwaliphezulu. For when your season has come, no door can be closed in the inside. Oh, but here is a secret, Makor. The spiritual doors are opened from within, not from outside. Minyango yakamoya kayivulwa ngaphandle. Awubi ngaphandle uyivula. Uba ngaphakathi. Akawucisha umlilo. You stand from within. You open it from within. Manje uJehova kufuneka avuma ungene uzokwazi uma ungaphakathi. You then access spiritual doors because inama handles ngaphakathi kuphela. Waphuma uJosepha waphuma gadiwa ne-guard of honor. Mawubuka kahle le guard of honor ngabakhapheli bakhe ila madoda amfaka phakathi namhlanje aphuma naye ngoba usuku lwakhe lwenkululeko. The day of your vengeance has come and so they are coming out. Baphuma naye akababuzi lutho uJosepha kwakuyinkuzimalanga mani. uJosepha kwakuyiqhawe ngoba abantu abambulela izolo wangafa bekangababuzi lutho mase kahlangana nabo kusasa bekasebenza umsebenzi uJehova ammisele wona kudideke bona bephathwe ngamahloni bathi hey lo muntu sasithi siyambulala qhubeke nomsebenzi awubizelwe uthi uMapostle Paul asikeke abantu madoda sikhululane because it is my time to prophesy. Uyithatha abu Paul lento uthi Paulos asayimini ucaptain akekho umuntu awubazana bamanini mani. Uyazi ngiyambona uMapostle Paul bekavalelwe la emkhunjini asemuva kodwa la sifunda khona kulento engiyi-interpretayo ngimthola sekaphambili sebahleli phansi sekathi lalelani hey wena hlala phansi athi uyasukuma lo one-qualification enkulu yokukhuluma emkhunjini athi uPaul akayisebenzanga leyo nto yakho hlala phansi. Khuluma abantu abakwazi ukuya ezweni lakamoya manje.
ngithi mina lo mkhumbi uzophela. Hayi bekusasela ucwezana oluncane ngale besithi sona yekani indaba zamacwezi uyaphela umkhumbi. Kodwa uJehova utheke kimi ngitshela ukuthi akhona oyedwa umuntu phakathi kwethu ozofa. Wathi uJehova mase kufanele kusindwe obedience. Mase kufanele kusindwe wonke umuntu uzobambile esecele kwakhe siyofika ngomcacamezelo phesheya. But nevertheless ihumble belusisa phesheya belungasisi ekufikeni si comfortable belusisa phesheya noma singafika sesiphethe imcacamezelo kodwa sokwenze njani we shall land on the other side of the sea. Siyakho la uJehova asimikisa khona siyofika noma sesifika sesiphethe imcacamezelo wathi lo mfana sofika. Glory, hallelujah. Right, as I'm concluding on my text, bazalwane bami. Mawuthandaza fanele ukukhuphuka. Uyaphi njengoba ukhuphuka? Uyotshelwa izimo ezizoshintsha nezimo ezingeke zishintshe. Awu ngizona eThekwini khona izinto ongayithandazela uzubiza abafastayo zingaphenduki. Ngoba okufake kuzo ufuna ukuthola wena phakathi kwazo. Mazisuswa kuzolahleka wena. Ngona ziyekwe nazo zilahlekile empilweni yakho ngoba ukulahleka kwazo wena na ufuna zona kutholwa wena. And by the way kufuneka wena angithi niyamkhumbula uSawula agijima athi ufuna imbongolo kwathiwa hey mani ngendaba yezimbongolo. Kuthiwa itholakele lemvu. Umuntu ongatholakalanga nguwe. Now the loss of the donkeys was actually a transport for Saul to be found. So mawukhuphuka ngomthandazo usuke uyohlola lezi zinto ezisempilweni yakho. Ukuthi inkosi njoba la ngisokola ngokwa will noma ngisokola ngokwa madimoni. Ngoba amadimoni ayakwazi Daniel you prayed I gave it to you but uSatan wakubamba emkhathini. Khona ezingafiki ngoba sibanjwe emkhathini. Khona ezingafiki ngoba ngokungafiki kwazo kufika wena. So now when you pray now wenzela ukuthi ungagcini ukuthi uJehova akekho kanti wena othandaza imithandazo elwa nentando kaJehova ukuthi uJehova akayiphendula imithandazo elwa nalento ayenzayo uma kunendlela angamana ayiphendule ngayo angabulala lo muntu othandazayo. Apostle Petru athi Jesu ungabusajika bathi bafuna ukubamba bakubulala uJesu uthi kumpostoli Petru phuma kuye Satan ngoba wena ufisa ngiphile yayibona into enhle leyo awufisi bangibulala ngithi niyayizwa kodwa manje mina ngizele kona ukufa ngokwentando yongithumile said that I must die and mangifa mina bese kutholakala bonke labantu wena na uthi angafi mina uyidimoni ngoba uzomisa into engayilethelwa ngokwe will lokhu ukufa kuzungibulala kuzongipromota ngoba izigodo ezisuke ibekwe uJehova ngamabomu abafeni kuzo abangene kuzo ingakho uDavid athi though I walk through you don't die there you walk through. Oh siyathandaza uthi ka uNkulunkulu na ngoba bezwa labantu aba angithumele imvula sibabulala kodwa kwatholakala ukuthi ukhona oyedwa olalelile iphimbo lika Jehova. Uma uJehova ezobulala abantu abangalaleli what I shall spare the one who obeys. Oh yeah ukulalela bazalwane bami sengiyathandaza ukhona isikhathi mawulalela uJehova lento yokulalela uJehova ixabanise nabantu ekade niphila nabo ngoba wena usufike la othi khona ngenxa yalokho phakathi kwami angikwazi ukuhamba kule ndlela bese kwahlukana izindlela ngoba you are choosing to obey God. Ukulalela isikhathi ubizana ningitshela ubizani ukuphila kwethu noma sekunjalo kwesinye isikhathi ele kumsondeze thule
sithandaze uyalalela Nkosi yami uyalalela noma kubize egazini kodwa uyalalela yena awusiyathandaza bakithi uyalalelwa yena akekho umuntu olalele uJehova ozobulawa ihlane lakhe akekho umuntu olalela uJehova ozobulawa imigodi angene kuyo mawungena kuleyo mgodi ungeniswa ukuthi ubulalela uJehova siyakukhipha namhla ngegama lika Jesu we are here asikalethi intshumayelo silethi grace of elevation silethi ugcobo lokushintsha impilo yomuntu osizwayo ukuthi lesikhathi osusihleze kuhluphekeni kwakho mawuhlaliswe ukulalela uJehova enough is enough the time of restoration is coming upon your life in the name of Jesus abalalela uJehova bayofana noNoah abantu befa ngaphandle bona baphila ngaphakathi imvula ebulala abanye imvula ephakamisa uNoah izomemezela when the rain was heavy the ark of Noah was being lifted higher when the rain was heavy the ark of Noah wawuphakama ngamandla khona grace namhlanje kwini ethi mvula ababulela abanye empilweni yakho wena onqumile ukulalela uJehova ayikuphakamise leyo mvula you are speaking your next level in the name of Jesus in the name of Jesus in the name of Jesus arise oh God Bible lithi mawusathane hlasela moya kaJehova when you sizinga I'm just releasing the spirit of God that is capable to lift up the standard to lift up your standard when you are attacked there is a lifting in Jesus name when you have been oppressed there is a lifting in Jesus name akashaya uJesu izandla Thank you, Jesus. Angicela bazalwane simshayele izandla mfundisi Nxumalo. Hallelujah. Wow, what a word. Wow. You may be seated bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha.